Mosalu uzenzile emanena. Ushile ngathi. Ngikho akukanjani umsikhazi. Mosalu uzenzile emanena. Musangenzile, musa uzenzile. Lalelami. Iqiniso nje la. Lisebunzeni. Nali iqiniso lapha. Lento enenza ngazi nenzani mina. Kunomlando la. Kunomlando. ikhehla libekile nje indaba lati umntwana babuza abantu buza ikhehla bathi ikhehla senihlabene usihlabile lengane lati ikhehla cha anga umhlabi samkhulisa nayibuza ingane yathi ingane umngane wami ubani umuntu nengane yentombazana ubaba akwayibuza esihlangalaleni ukuthi wenzani nalomuntu bebembambe right handed yavuma ingane ubani ungashay izuyibulala ingane ntombazana ngeke zikutshelwa into leyo eh. mntu wesilisa uwubabwayo angithi i ifather figa wena usuwubabwayo ngoba usuuyihlabange emibuzo angazi noma nayizala ininonke kodwa-ke bafowethu lalelana lalelana lezinto zinto zazivele zikhona nakudala ezakithi ziyimfihlo orongi ilo oveza le vinto wawenzeka kanje kudala ingane inganimizele wayezu muntu intombana ufela lohlo bese iyakhuliswa ikhula nje lengane kuyaziwa ukuthi lengane ekasibani bani uma ningafuna umlando walengane bese nthola ukuthi uyena vele umyeni waye lengane nzothini ngobe na 18 lengane zinamalungelo manje i understand yini ungabizwa abantu abadala ikhulunywe nsitha <muchos> le nto ingavezwa kithi ivelelani manje akekho <muchos> yini ngakini umuntu inganentombazane eyendela ekhehleni ngiqala ukubona namhlanje kule niyshuthelani-ke uma kuwukuthi nibabazi ihlazo noma niyakhuza nishuthelani nisiboniselani-ke thina ngoba kudala kwakufihla yini enrong ne-wrong ozokathinte lelo khehla ezeilama eqeda kuphinga ley nje angitshele kahle uzongichazele ukuthi kanti ulenzani lelo khehla ngoba liyachaza ikhehla ukuthi this is my wife umuntu wami bamazi baysazi nje edevidton sinokuhamba thina siyikhiphe sishaya umoya senze ini ini kodwa angaze ngimihlabe ngisamkhulisa akueke waziwo ukuthi umkhulisa akuzokufik ephi Njengo bethu uyamkhulisa nje bafoke lento ihleliwe nayo izo lento utsi hlange sibadala tsho masenga ihlanganana nje muzi umuzi wabanikazi le ndate engenibuza mina uthi kulongile nawe uthi ingane ina 18 nomncane 19 20 21 bese igane umuntu bona 60 kwaye phezulu ngoba le likhe ihlaleli lo baba lo ula impela nje wo 60 kwaye phezulu nasethe me organ la po nje o six. Uyasindana kodwa indabaithi umngane umntwana aniza nile nduthi ihlangana ngathi igama elithi umngane esoleni lisho kuthi ngithi la emhlabeni nase silungwini makuthi my boyfriend yini boyfriend ngoba i boyfriend umngane womfana umngane omfana girlfriend umngane wentombazana so nalo leli khehla lipoyfriend kulo kulengane yasikola iboyfriend ya nalo nayo lengane le ngobina 18 nje igirlfriend ya leli khehla na 70 boyfriend you understand girlfriend ka girlfriend uhana ke friend of friend wanaz and as i ayikurandi zweza kodwa engishoyo ngithi ozokathintela le khehla meqeda as a la ezongitshela ukuthi ubewenzelani la masimba na, nabo bonke lapha endlini mabe qeda ukuhlaba ikhehla khehla ngembuzo abezela bezophendule yami imbuzo ukuthi umaungenaphi li kuleli ikhehla lithi ikhehla like, ngeke ngize ngiboshwa ngizoboshelwang giw kaze ngemhlabe aazkudala <laughs> <Ayi, chulene, chulene. laughs> kokuhlatshwa hhayi ijulile iulile ijulile uzofana bakithi ijulile hey laphandu kade baba amasolo bavana kodwa ngiyilungile ade ahlelwa le nto ngeke ngisho ngabiza uobhama ngeke ayixazulule le nto le laba bayemshadweni abani nothenga amasodo nemvunulo ziyezikomo yeish